Kwamnandi ukubona izelamani yencokola. Wafika kahle baba, ukudla sekuready. Kuyoze kubande futhi kade ngikwenzile. Yazi bena uthi ngiyaphupha ngize kunokubhekeni. Ukwakuhle mntanami. Buka kumnandi futhi. Ngicela ukuthi ngibambele nalana ke baba. Eka petrol. Hayi velephi. Phela mabu baba mina ngisuke nje kuyindima yami ukuthi ngibe umzali. Yabona ngisuke ngingalindele inkokhelo mntanami. Baba wadrive indlela ende kabi ukuze ibhaliswe ngenxa yami. Futhi ngiyaxolisa ngalokho. Khulileka mntanami, khulileka. Yebo. Usunjani ke wena? Ungakhathazeki ngami mina. Ngizoba right. Nina nje enjoyani ukudla, mina vele fanele ngigeza amawindi ngiwashe namakhethini. Ngibhizi nje njengoba ningibona. Singena la. Hayi. Yazi ngisakuyi practice bengibuyela ekhaya nje uzolandela amakhokha amasha. Uyazi ukuthi ngiyakhohlwa ukuthi sisifele sakhona practice ngikulasela amakhokha nje mina. Ubaba ukuthengela amangeni. Lo wathengelwa yimina. Awathenga. Siya practice? Yebo ngicela ukuthi iyona imoto leyo. Okay, bye. Okay. Nomfundo bengitsho sakhuluma sazwana ngendaba yokuhloniphana. Indodana yakhe ehlala la hayi wena. Yena cabanga ukuthi ungamane utheleke nje wena la kwami. Relax abengizobona umfana wami. Usehambile. Oh, qale kwayibhola. Manje sekuyiloko. Lalela la. Next time ngicela ukuthi ungifonele mangabuza la. Ikwami la Nomfundo. Ikwami. Cha ninganaki enzana ngazuthi angikho la. Kwami la.